simthemba singathembekile, simthemba noma lingekho ithemba. Omunye wokugcina babusehona sesimthemba ngoba uthembisile. Abazalwane kodwa simthemba ngoba uthembisile. Athobhalayo uthembekile onjenina othembisayo. Kunezithembiso wabazalwane esibekelwe zona esithi uma sizibheka sibona ukuthi noma zibude kodwa siyeza thina sathenjiswa 20 years ago akungenzeki, sathenjiswa ngoya 2020 akungenzeki, ngo-2021 akwenzekanga, ngo-22 akwenzekanga, 23 24 25 siku-2026 sisabambelele kwini yona kuyisithembiso. Ezakhe ithembiso zishintshi, ezakhe ithembiso ziguquki, zingawi intaba, zincibilike inkanyezi, konke ushabalale, kodwa ezakhe izithembiso zikuyebo, ziku-amen. Lithi iBhayibheli amandla wenkolo asibona sikude, babukhanyile asithakazela iy'thembiso kuthiwa aze afa ebambelele kwizithembiso. Zibini iy'thembiso zakhe ngoba yena uthembisile sazokwenzeka. Nginikeza ithemba mina ukuthi amanikezi resurrection ya 2025 awenzekanga, kuye 2026 siseqhubeka nawo ngoba wenze njani bazalwane? Uthembisile. Unjani yena othembisayo? Tshela umakhelwane ukuthi makhelwane iy'thembiso zakhe zikuyebo, tshele kanye no-amen. Sisabambelele kuzo noma abantu bangathi ayisekho into esingabambelela kuyo kulezi ithembiso, kodwa sisabambelele. Noma bebuza bethi usabambelele kulo nkulunkulu wakho, sibambelela noma ungasekho. Ukuthi asibambelela abazalwane kodwa sibambelela noma ungasekho, noma imisebenzi ikhona noma imisebenzi ingekho bogogo, kodwa sibambelele. Noma ingane zethu zishada noma ingane zethu zingashadi, kodwa sibambelele. Noma imizi siyithola noma imizi singayitholi, kodwa sibambelele. Awubambelelani, bambelelani Nkosi iseduze.